Previous. On isiqala sezithathu. Ngishiyelana lezi nkani madoda ezisigameni. Nawe le ndawo awuyile kakhulu. Kweninzi kulindile. Madoda ngani ngiyafika ngisekho laphana. Wangafundi ukuza vele kodwa ke ifika lapha sabhekana nenkinga. Inkinga yani manje. Abangalana lapha. Sahamba sahlasela yabo. Into mase siyomshaya umakhosi lapha safesa sibiza into zakhe. Baleke yani umakhosi. Qho emanzini. Kanjani manje? Wanyamalala baba. Yawazi unyamalala. In front of pangweni madoda. Osongama wena. Sihambele siyahamba nje. Kube samnande sangena emanzi ngabe mfethu. Abasikho. Abasikho. Hayi ngidla ngabasekho. Phela umuntu uyingozi. Ma hey nani nelanga madoda layashisa nithengeni phela noma idrink madoda. Awu kahleni. Ayi senesambini nabo soyithenga. Soyithenga. Washo ukuthi unayo imali. Usekhulumela ubaba, umsukulo adjust mfethu. Ngifana lo. Njalo. Ayisiyaphila. Sacela ungivashela phela lana yazi. Nginedazi. Elihla ke uThando mfethu, ucela uze phela ngicela mfethu. Serious ake kusuba sobabili nje la endlini mfethu. Ma ucabanga kanjani ngivele ngize ngizokulanda noma kanjani? Awuzobe ngekho vele nomshaya yabona. Okay, hayi ngizofika la. Akunankinga. Kodwa namhlanje uyolala etholile namhlanje. Athi sami. Uyabona drink ngizonela ngashisa kanje. Yeyetwa zabangaka boy. Wendoda ishi. Yena ndoda esaqhamuki manje sabona. Ngiyena lo mfethu. Yena umjefela safingani manje. Uthengisa naleto ngitshela yona. Hey, mfethu. Nasemandleni mfethu yazi nawe ngibasela mfethu. Njalo ngiyengisa mfethu. Nangishayela nini wena? Manje. Ngihamba ngani ukuthi manje kwami sekwenze njani kwavuleka iminyango manje. Sekumele ngithenge ilokhi manje, yabona? Athi ayivunga nje. Akabe shayini manje. Ola sayikho ngilambile manje. Ayishi. Yandana ndoda leni angijengise la ngijengise lethithile manje yanibona ngicubekile. Yazi manje ngoba sengithola nje kanje benginecebo phela la yabo. Ngihamba nje indlela engiyakinga ngiyasho ngizothola kanje sengithola kwami. Siyazenzela. Phela manje asibeserious. Uhambela Jens. Entsha Jens. Senzani manje afanye? Mana manje mase sikhuluma kahle phela manje kunzi. Wamina nginalutho izongilale nje iklabishi Jens. Cabanga. Ukhulu kwawonke le kabeshi. Manje le ndaba ihlekisi manje yabona yini? Manje mntwana ukuthi senze njani manje la? Sofuna isipani? Mhlawumbe ngasinika dodi ubisizo le hantu ntwana inemali ntwana i-trust. Mhlawumbe ngasibhekelela mfethu. Manje weboy. Manje yabona nje ngabe sikhuluma sendleleni ebheke khona. Hayi khona bawula basifana. Manje ntwana. Yazi ukuthi ngibe ayikhohlele ngithi ngishama ngikwe manje ngilambile. Jens. Usho upheke kama sisahamba mfethu imali. Ay nangeke Jens. Nje Alnapaka la, baba bakanga la, ashile la. Ulo sama namu. Sambe kse. Tapa kere teneblo. Namu tu la.
hamba nalo Isama usofuna ukuba amaphamkani usofuna ukuba amapanza xa sokuqinisa manje sejayisa besafeta esimbi bese since msuda isiqala foko khona simanje osibana nazo ish that's all. You work for Mr. Vine? Yes, I'm a personal assistant for 2 months now. But I've been thinking my problem for 20 years. Just don't have much to show. But thanks, Mr. Ngathi njengoba yazi nginga la yazi ngisuka ngathi uzolisenjolela mhlawumbe uyakujolela mnganami yazi ayibo esikhulumile umduduzo uzongitshela umsakani hawu mngani ngizothi mhlawumbe wakujolela hayi wena bongafuna ukusho kanjalo ukuthi sorry mngani uzolunga ngedla ukuthi mhlawumbe what if uyakujolela hayibo phela ngizoyiqonda leyo ntombazane futhi nje angidinga ukujola kabi owami uzola owami ngedwa futhi ungathi uyazi nje yini sorry hayi lutho mnganami angazi lutho akukho lutho Monica. Yeah. Yeah, mama Avenger. Njoo. Sabi. Ngihlala phansi. Hayi sibonga. Sibonga mahathebe. Nani madoda? Isikhala ngoventure besize babale ikhaya eventure. Oh, ngabe kumayelana nani ngifuna ukuhlanganisa nobabala ekhaya? It's desperate. So lezo venture kahle kahle sifuna ukukhuluma naye. Ngathi ngisinde ezinyawo yazi uventure le. Ngicabanga Ngoba ususho nje ukuthi akekho manje lento esifuna ukuyikhuluma mhlambe engasinika ispace umbani omncane lapho. Hamba Timon. Masha Timon. Yeah, ngoba usibona nje sisifikile kahle kahle besifuna ukuthi usisize la mhlawumbe ungasifaka kulo shuni lo bayisiyibisi yabo. Madoda. Ngazi ngizomchazela kanjani? Yes. Inkinga manje uventure ngeke. Ngithola. Zoyena simba izinyawo yabo. Usathi eshwini ensimini. Kodwa mama ngiyatshela ukuthi uconnection something onayo yabo. Nambe sishayile ngalento ukuthi nathi sofaka ukudla lapha etafeni. Angeke ngithembise majitami yabo. Ayikho inkinga ngizoringa naye yabo. Bazoringa naye ukuthi khona manje bafuna isipani. Uzobona bani mama phetho ibisineri nathi funa sifuna ukukhokha radaya. Uyena phela iboss elana mina ngihlangana. Maole. Majita relaxani mina ngiyazamela uplan ukuthi ngizoringa nobench.
Musani flop amajit. Or ngizoswela ngasithole lesi span ngoba ngibhayisa kakhulu. Besicabanga mhlawumbe intambo ishiya kuwena. Ikusema thina relaxani mina yonke into ngizenakekela. Sengavaya ke kulo. Manje ma-oledi ngempela uyayithuna nathi kudeni mfethu. Baba, ngithe isibani ngizonithunela sona. Ngizozwa ngami mina. Usala ukungibuza isipasi nestation. Ngizozwa ngami, ngiyanringela ukuthi ubench akekho la endlini. Zikhiphani ngathi ngangimajidi. Ayisho ngifuna isibani la. Mahadinga siyabuzwa yazini asinalokho esiphulisa. Correct ke majida ayikhalele. Safana lo. Ngathini Bayiza kakhulu ngoba lesi sibani ngene isithola. Ayinedala intsukula kodwa. Mahadinga. Uthi Hayi sayigeza siphe kwayo. Hayi ushayela njengoba ufuna nomzana. Yebo ba. Seshaya ke le masterization khona Awu into zethu lezi. Hey imali lapha isandla. Ayi imondo leyo. imoto fana ngifuna ukuyimarinate ntwana yami nomnikazi azakhala zathi woo nasonke yiyo nje ntwana Awukho kuthi. Yo carpet lero sithatha. mase ukukhuluma indaba zama carpet yena phakathi uthini baba wenza kanjani manje ngeke baba we are robbing me baba oh yakhuluma phela nala le moto le ngifuna ukushaya egafini abo comment ukuthi ebesigeza ngempela la wena ndo Ya. Wana yabona ntwana isifisa nomchamo la bazogeza le moto Wathi ngiyisula, ayisule amasondo Amasondo na njingokuthi gijima. Hey yaroba now. Hayi. Hey. Ile ndoda isabuza ngishana ngapha ngemo. Abambindwanga lapho uthi uyisule yabo. Hola. Marobi lapho. kanjani boy Uleka yaphela ngivile. Lawo ntwana ngayifundela. usho nje ntwana Uyizozane. Ayi umuntu uyasebenza. ya ntwana yakutshela wena Indlala mfowethu yabona nje mfowethu. kumele sishaka indlela eyiyo yona yangakhona ntwana yabo ya ntwana hey yesh wana ngathi lana nala phambili ukusethe inyana ntwana Awona wesilamu robila yini uyenza lapha? Sulimoto ntwana hayi sulimoto ntwana wenza kanjani manje usho nje ntwana Wachapaza. ntwana tewucry baba ntwana yami wangingenayo Osithathe lapho mfowethu. ntwana sefuna uqedela isiqabulo nje manje Yabona ayikho lento yakho usulanga la ngisifula wena usangene. afethu Hayi. ngangithuki phela mfethu sengiyenzeni manje hayi ntwana nje yangakho ngiyakutshela we boy Saphila le hlabathi. Saphila mngani njani? Ngiyaphila ngakushela ngoba namhlanje kwenze njani? Ayinhlanhla ke yezo. Shame. Awusho boyfriend yakho. Njani manje? Ususukuma manje. Hayibo. Uzola wami. Uyangishaya. Ngashawa mzola. Lalela sisi uzola. Yini? Ujola nando. Phone sonke lesikhathi mngani wami ngiyakutshela ukuthi uzoba. Bengafuni mina umosha ubudlelwane bengengithanda guys, ngibakela ngamani manje. Ngishaya isikhumeleni
into le ayikho into sokukhuluma hlala phansi ayikho into sokusiza ukuthi ube nenkani ayikho into sokusiza ukuthi ube nenkani adola la ngihle ngicela usala phansi sikhulumela ngani hlala phansi Amfuni. angeke Yebo, kodwa ngeke ngisize akaphumi lo. Hamba besekhaya la, uzonginyanyisa nini? Uzonginyanyisa la, zula wami. Ufuna ukuthi mangingena ntwana yami laphana ngimmarinate wena yabo. Sishaya khona. Hayi kahle siqedile akukho phela umningi osodinga ukuthi kwenze la. Ya. Hayi baba masoko kwethu. Yebo baba. Ngelila. Bize thina la. Ala kiwa kuba. Yebo baba. Oh, hayi siyabonga. Now music. Sewenzenjani na? Ngoba ni manjalo nje. Amafoni wami USB. Hayi, la afuna ukwenza. Ngabe ngikushaya. Ake ngikhambi. Uyini nonolito ngizazele kahle. Hlala phansi khuluma nawe. Ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe. Shawa nabonini? Hawu. Ngikhuluma nawe lo. Ngeke wena. Wena uyini nonolito? Uthanda ubani? Wena indoda wena. Wena uyibuke ukuthi unjani. Uyindoda wena. Hawu, awuboni uthando kayiwani mina. Uzongitshela kabi wena. Hawu. Uyini nonolito? Wesana ngawe namhlanje. Uyini nonolito? Ulisho wami Uyini yimo ulisho. Uzonganyisa. Wena uzonganyisa wena. Thando. Uzonganyisa. Ushaya mina mbamba. Awuboni? Uba indoda umuza zayo. Indoda wena. Bana wachobaza. Uyathi mina into ezenza manje ngiyahamba ngiyangena ngathi wena zilengele. Angijayela lona. Ngihamba ngikhula.
Ntwana. Ntwana yami ngiyaqala ungiphatha kanje ibubu. Yino malume Ngithitha boy. Hola, yabona-ke manje. Ngirili-ke manje ntwana yami siphile kamnandi ntwana i-soft life. Yiyo ntwana yami, ubona manje uzophila bukhaphi lokusare imention inthukula ntwana yami, yabona-ke manje. Asifaki sibamarinate ntwana yami. Thina-ke manje shout soft life. Ungena izinto ezinjani? Kazi ntwana yami. Asibe mash. Ngaze sidala ezinye boy. Inkinga zalapha ngihamba manje. Siyahlala ke noma kunjalo. Yime boy. Siyama bakulenza. Ipama shini. Ona sithunzi fana shaka ipama. Okay. Like he said that. So but azokushaya ipama. Hayi mina ngeke mina. Nami intombi ngeke mina ngishaya ipama. Mangonile bekumele ngenze njani manje? Kumele ngixoxe boy nhlalisane phansi. Ukuthi akubeke isandla. Yena ushaphe phambi kwethu. Khona ube wrong lapho kodwa madoda ku-wrong nanokuthi sikhulume ngegama lakhe ngeke yabona. Cha asimhlebi-ke kodwa nenzani. Ushayile nje ngempama siyahleka kahle. Yo, ayinakho ayislim impatha hayi mina ngikushiye ngeke ngihlaye ngawe mina. Hayi uyecoba sashaya ngempama. Hayi ukahle wena. Vele nami mfethu sengihlala nawuwe mfethu awujame ngithemba kangakho. Boy, ayikho indaba yakho boy. Ngihlala nawuwe mfethu. Hayi yabona ke idokuhleka phela mfethu. Ngawuhlala ngadini noma ihlekisa ndo. Machita. Sakamusha no baroya dolana sithi marinate kuhle fast. Ngikwaye yawo nolezi machita. Mfethu thina. Khuluzayo. Hey baba. Ja. Machita sambe. Asambe baba. Yebo fana ngibonile. Esipho namajali usabelisa sipho. Amatewo. Amanyingi. Hayi ngidala wena. Yamasha umuntu lo bezositayisa nesejani na ye baba. Ubona wayimosha wafuna. Sabe shit. Makhehla agqoka amaphuma amanike konke lezinto amadeda. Nje udabula kanjani ideda? Wona zembe wona utheli manje wona cabanga izinto sheni. Hayi umuntu bamkhetha lapha notinyala manje kakhulu. Manje salindo speed ufethu ngilona but never days mfethu. Manje phela mfethu indaba phela mntana yantshela. Ikhona bayitshela futhi. Ngithona manje ngiyacabanga manje ukuthi becabanga ukuthi besimcishe yabo manje ish uthandela ezinye inkinga eziningi kakhulu. Ya, shasho. Awu madoda udalo. Shingi. Awu mama. Awu ntwana bani. Hayibo uhlibone. Hey, nina dalo. Awu. Tamam. Woo! Ayubo. Ayibona Manje ngingathi mina kanjani manje udalo. Basona manje Sihambe sonke phela dalo yini manje? Hawu. Hayi. Yahlale vele nginasiza nangilethe. Asikhona umuntu ongithulayo la. Anazi inkamezi. Sebuya samthoqhubeka. Hawu yini manje? Senangitshela kamezi kukuphi kamezi? Mezi. Uzana Hayibo. Ikokoroshi baba mkana mmezi angikwazi ukutshela ngitshela. Khona igundwane linye lapho.
Haya ngincengi phela. Hawu, senenza ukuthi ngime ngani la emhlabeni angifikile ngani. Hawu. Uyitshele kundoda yakho ukuthi uyibamba. La izoyibamba khona osho ukuthi abasala. My baby, Wanderondo. My baby. That's what. Imanje wabonga ngekho wenzani mama? Ayi cha ngingisosusu wami. Wenzani? Ngiyengaloya. Sikhohle njengalabantu laba sikhohlwa into bese kukhumbula njani? Serious. Ngijabulisa ke mama sengiza lanto le angiyathanda ngoba. Serious? Yeah. Angizwa ngicela ungitshela. Ngiyangithanda. Mama ngifuthumeza noma sekushisa vele ayakuzwa ke. Ngithanda niye mama kuthengele ini? Awufuna ukuthengela namashika la ngidangidanga labo lafana nawe yona ya beautiful labo la khari. Ukuthi uyazi ngikamezi. Awubafolo ukuthi noba manje uphethe ngisizwe. Yabona ngikhamu wakho phezulu. Yani ngesibili yaphethe. Le noma ngapha. Ngapha phezulu le yesibili. Ngiyabonga kusami inkosi. Abaqhubeke boze bahluleke usakhumbula mama lapho thina sibuya khona singafika la sobonana khona awusukuma sando sando Yeza, hey. Ubani wena man? Bongiwe wapha. Bongiwe Bongiwe wapha. Yo, umuntu akekho. Hayi ngeke ngize ngikwazi ukuhamba ngamtshela. Manje ngifike phansi phela ngithi. Uzobuya nini ke la ngomhleleni yami. Ngathi asabuye kodwa. Mzali. Hey, abuyile manje. Kodwa mzali futhi ngiyajabula ukubona. Angisakwazi. Kwangathi awukho right. Nami ngizala kade ngathina kodwa nje khonto ngifuna ukutshela kodwa ngifuna sikhulume le ndaba le. Yo. Oh, okay. Davithini. Ukwami la. Hayi, ungangena basi. Hey, ufika kabi kasi angiphekile kunzima hey. Ake ngizwe ukuthi uze ngani. Hey phela mzala usemuzima la ngaphandle. Phela sebevele babulala ubaba dethi uzolungisa amapayipi phela amanzi wathi waphumla. Manje sekuvele nje bangibulala ngazi nami ukuthi ngenze njani. Lokumfihla nje sizoyithatha phi mzala ngazi mzala. Awuphinde mzala. Ubaba bamdubulile mzala. Kade uzolungisa amanzi lana ngazi nami mzala. Ubaba bengisamdinga empilweni yami. Kodwa mzala sizokwenza njani? Yebo phela babibonile. Lesifo lamajali usabelisa sipho. Manje wophi? Amanye individu. Hayi ngidala wena. Yamasha ngidala umuntu lo bezosijayisa nesejani na ye baba. Bona wayimosha wafuna. Sabe shit. Usayingisa nje kodwa uthi ngo. Mzala. Mzala. Fuck. Namanzi nini ngasangifunana nomuntu
Uzodecide ukuthi ungangikhulumisi kuyoze kube yinini vele. Wena lento enzile Lihle, bengafuni ukuthi mina ngigcine senihlukana noZola ngenxa yalento le. Zola wekumele futhi wena u-enjoy uthando lwakho lokuba noZola. I know ukuthi lento engiyenzile i-wrong. I'm being a fake friend to you, but kodwa-ke Chomi esedlulile ke lapho. Uzomela ukuthi uhlukane noZola. Ngihlonele ngobani? Ngani? Ngiyona nothando ukuze kube yini? Ngiyathanda ngithanda. Hayi bo Zola, Lihle kuzomela uhlukane noZola. Ngobani? Ulihle noZola kade kwasebejola manje ufuna ukuthi vele baze bahlukane ngenxa yakho wena umuntu ofika manje. No, akwazi kwenzeka mngani. Hlukana noZola uyeke uthando waqhubeke nendoda yakhe. Hayi into engekenzeke nje le. Mina niyazi uthando wami ngiyangixaka nayithu ngekana ngazi ukuthi mina kumele ngenze njani ke ngani no2 ayingazosala uyibona hayi angamane ngisale ngiyibona. Ngiyangishada ngane mfethu. Ngaflopa. Ngiyakhavela dude boy ngiyakhavela iyafoka ngayo la. Ngana Hayibo. Bangathi makho nje lona. Sho nje. Ngiyathanga. Ubona kahle mfethu. Ngiyathanga. Wona kama kahle mfethu. Azophethe noma ngene. Hayibo, ubona kahle kodwa. Uye. Hayibo boy. Uyabela ke. Bawungaki? Ngiyabela. Noma esehlanya boy still akapheli ukunuka mfethu. Bataphethe ngathi umuntu wakho lo. Ubuhlala umuntu wabadlali. Umuntu wabadlali khona uma njani. Iso zakethi ke. Ihlo sidlala ukuthi usanuka still. Uzothola mama. Boy, boy. Yes. Awukhazi. Ngiyi statement explain give me. Wena ukhumbula. Ukhamba. Ekhaya. Kubi. Ngoba sesekushaya how many months manje usufika la? 6. Mina sengingena sutha wena ngafika. Wangcina ngayo. Leyo nyawo wangcina ngayo lesi sikhathi engangithanga ngayo. Awudala mama umishiti inkulu uthi ufuna isizama. Awu esami Angithi khona phela ukuthi ingane yakho sisesenga wena ungcinile. wena ulalela mina. Ngakuphumelela. Awukushuthi ngayimithisi. Ngazi ukuthi ngomncane ngafa. Awu. Yithela. Shothi mina napho.
Angichazele. Ngiyakhumbula sasethaveni lapha kwaNgqondo. Saphuma ethaveni. Wawudakiwe ngakubona. Sahamba ethaveni, sahamba saya endlini yakho. Le ndlu yayile phezulu yakho. Zayesa ngina kuleyo ndlu leyo. Ingane yakhe lapha. Ngazi into Nje. Sansaza noma mama. Ngiyamkhumbula uSithandiwe phela live. Dawa. USithandiwe. Yazi bafomina. Ngiyakubuke Hello? Yeah? Oh, ma. Hey, angozwa awuyakhatha shem. Hey, yavu ubuyazi umnandi kanjani la ekhaya. And usisi ish engiphatha buhlungu usisi wami nje akanginaki ma. Yabona nje unabangani bakhe ufika wakhe endlini uyalala yavuka yahamba ephunga leyo. Hebo, uthi unjalo. Mina nengichazelanga ngifika la ekhaya. Hayike angisazi inzu uthi mina kunini kodwa nengichazelanga nje ngifika. Nangoke. Kancane mama ngizusiyini. Amanda yini wangena necapha nje. Hayi bo. Angiyavelelwa ke kodwa. Ngafuna ungene necapha endlini bese ubheka ukuthi ngiyeke. Yo, ayishem. Angisazi. Ngixakekile, ngazi ukuthi ngenzeni. Awuhambeke lana wathi uyangiphazamisa ukhuluma nefoni. Ngisafuna ukubayela Ayishem. Umezi uyanyanyisa shem. Hayibo. Shem ukhetha. Manje ukhetha umezi isigebengu pho. Yawazi pho ukudlala. La umezi vele. Angazozwa ngani. It's Big T on the beat. Big T on the street. لا تجاني شغله ماشي هسه جالي اسمع لي يا كوينه فلا شات يا كمان اما البلاي
Not yourself. Yes! You're a masala. You want some support? Yeah, come on, she open up. Open up. Open up the door. Ah, really, man. Wait,